We have a live performance, guys. We have a special live performance for you guys. And it's coming on the stage now. It's a one Does this rise of home a little bit? Inkinga yenu kusinisiphathanisa nengane ezibheke emathanjeni kanti singabe sisemahlangeni hlukana nokusifanisa ngesimo ngoba naso sinokwazi ayikho into ebuhlungu njengokukhuluma bomazi kodwa be-absent angafanishisa endlini hlezi ungcono khule wazi ukuthi uboba ndawo ngoba kule ndawo inzima kakhulu impilo mehedwa ngizange ngazi bangabantu ukubambisana ndiye baba fisa wazi ukuthi isifiso benginazo into ebengifisa ukuthi ube khona bengifisa uthando nesikhathi ukwazi ukungibonisa indlela abangikubeka ube umzala ngempela baba kuningi ebengifisa ukubhala inkinga lenyembezi uma konke lokho sengibhala ngenhla baba fisa wazi ukuthi ngiqhubekile ungekho ingifundisa ukuzimela nokubekezela nokwamukela konke enginakho nengingenakho impilo ayizange ibe lula kodwa baba ngifuna ukubonga ukuthi asakube khona ngoba mhlawumbe ngikho kulezi ngempilo engilona ubile indoda emaceleni kumnandi ngibetha nakhona ngigxeki hlezi uphila impilo okufisa ukuyiphila nakhona ngigxeki okwenzekile okudaliwe kodwa ngikufundile ukuthi angisoze lowo mzalo ofana nawe
Yo.